Ngizocela ukubingelela eNingizimu Afrika nje yonke nakwamanye amazwe ngoba nakoZimbabwe laphana nginabo abalandeli, naseMalawi bakhona, naseGhana. Okay. Ngane zakwethu, akukuningi kakhulu kwanamhlanje. Ngidinga nje laba bantu, uthola ukuthi umuntu osafuna ukufunda isiginci, isikakhulukazi nje specifically umculo kaMaskandi. Umuntu osafuna ukufunda isiginci nosasifundayo osidlalayo, ukuthi usuyakwazi ukusidlala kodwa manje usafika. Yabo. Into engiza nayo ke manje evele siqonde pointini. Ngifuna ukukhombisa ukuthi udlala kanjani izandla ezimbili noma oshuni ababili engomeni eyodwa, uthola ukuthi bayahambisana, baxoxa into efanayo kodwa oshuni abangafani. Ilento egcine siyenzeka kumuntu, uthola ukuthi ofuna ukufunda isiginci, ngenxa yokuthi kolwazi akanalo. Uthola ukuthi khona inothi elilokhu lishile limnandi, kanti leli nothi lishawa ngomunye ushuni. Ingoma ibasic yayo uthola ukuthi ibisiZulu. Kunenothi elilokhu liqhamuka nje eceleni elilokhuzana eliyisichunu, kanti lishawa ngasi isichunu. Wena phela wazi wena, uyabo, wena wazi ukuthi nje lo muntu ushaya isiginci esisodwa, kanti awuyakwazi uyifaka zibe mbili. Usuyosisetha ke isiginci size sisho ukugqabuka ngenxa ulwazi awunalo ukuthi kuyenzeka uthola ukuthi umuntu ushaye oshuni abawu-2, isiginci wasiphinda kabili. Izinto ezenzekalayo ke lezo, ngeke balinitsheleke, kodwa angazi ukuthi nibe nganitshela ubhulu benu ezinzotshelwa yimina nje, uyabo. Okay, siphuthume kakhulu ngale before kuphela isikhathi. Njengamanje ngisethe u-W face, isiginci sami sizosetha u-W face, ngizoshintsha esandleni kuphela. Nane bridge lami lizomuva, uzokubona lokho kwenzeka. Okay, isiginci sami sisethe u-W face. U-W face ngani na? Ingoba uma uthinta unumber 2 ukhala ngokufana no-1, u-2, u-1 bakhala ngokufana. So leli gama lika face liqhamuka from igama lesingisi first string. Ingakho thina kubomaskandi sibiza u-W face, sibiza u-W face. Sesinama face amabili, kodwa ngizodlala isiZulu ke la, bese ngiphinde ngishintshe ibridge lami, bese ngifakazela lesi Zulu engisidlalile, ngesifakazele ngani na? Ngo-W face ke manje. Okay, ake sigijime before kuphela isikhathi. Ake sidlale isiZulu ke lapha esibophe khona, kodwa sisethe u-W face. Ngiyasirobha lesizulu sami ngobani? U1 awuzu ukusebenza, uzobulovile laphana, usabophe igqosha, ukwazi ukubhema kahle, uzosebenza lapha ku-W face. Ake siboneke. Singasheshi ke silule ngoba sazoyithola seyihlangene. Okay, sengiyamuva ke manje, ngifuna ukuyofakazela lesi Zulu sami kade ngisidlala ke manje. Sengibophe kwenye indawo, kusewuyena u-W face, sengidlala wona u-W face uqobo manje. Fanele lesiginci sami sifakazelana nalesi kade ngisidlala ekuqaleni, angithi uyabona? Ake sizizweke manje seyihlangeneke manje, sengiyidlala sezizonke, seyidlala kanye.